Uthemba lo nginobani namhlanje? Mina noYano from Yano Lyrics. Yeah. Njayami Ukraine. Angimnandi mfethu sihamba kanjani? Ngimnani mfethu. Mana mfethu igama lakho ngempela ubani? La ngempela? Kuba igama la ngempela. NguYano waka Lyrics igama la. Okay, sibhuti wami. Mfethu yayibona bathi Yano Lyrics mfethu iyakhula mfethu inkulu is currently biggest South Africa njengamanje. So wena njengomphathi wayo mfethu, how did you come up ne idea enkulu kangaka? Bese ukuthanda ipiano nje mfethu. Ngihlala nami eThekwini eManmoria mfethu. Ngihlayele ekhaya kuthanda ipiano. I was like, esingishayela ama lyrics ingoma engithandayo mfethu. Kala kanjalo then idea yakhula until izibele into eyona namhlanje mfethu yabo. Mfethu, i-channel yakho mfethu inkulu kakhulu i-platform yakho. Nathi fune channel. Mhlawumbe singayibona nisibranch out siyovula i-podcast kanje. Yeah mfethu yeah kuzokwenzeka lokho cause sibe nama episode ayithiwe swadrophile ngoDecember last year. So obvious namanje sasebenzele kuyona i-podcast ukuthi so mase sifika nayo kube yonke into nje seyuphashasha mfethu seyiqondile yabo. Nazobhuta ukuqala bethi enkulu kangaka mfethu bese you bring along umuntu onjengoMazi bethi baqhamuka kanjani lokwenzeka kanjani? Uma singabona ivideo yakhe bethu ku TikTok angazi ngoba we-presenter wenzani. I was like eish yazi nami I'm looking for a presenter. Ngambiza ngithi ngisaplana ukumtshela ukuthi Mazi asisipane yabo kanaye ucabanga the same thing ukuthi ufuna ukusipana neYano Lyrics so kahlangana kanjalo mfethu then yeah Kuthiwa le platform yakho the time uyikhanda waqala ukuthi uzoba unkulu ngalendlela enkulu ngayo namhlanje. Not even bana like angaze ngicabane mfethu like yonke into surprise mfethu because mvuleka even eminyango ungacabanga nokuthi ikhona yabo so izinto zizanga ngenye indlela mfethu. Yebo kakhulu bhuti omdala nami mfethu uyangiinspiration yabo ngoba ngenza nje mfethu. Mfethu uyaphusha mfethu uyapusha keep pushing bana ngiyakubona yes awuphushe mfethu ungapheli amandla baba. Yebo njalo. Showcase.